Welcome to PFTV. Siphethu wabusithole. It's a 1-1 draw. Igame yanamhlanje ibone kanjani? Hayi igame ayingijabulisi bhuti omdala. Igame ayimjabulisi ngoba njoba siza la stadium suka sifuna ama points, sifuna 3 points, asifuni 1 point. Njoba sigijimisa ileague kanje awukwazi ukuthi ungagijimisa ileague uzoloko uthathana nama 1 point. Amagoli angascore. Uyayibona into enjalo. And into esikhalisayo manje sokukhala wonke umuntu manje la manje abalandeli ngoba lento ayenzayo ucoach ukuthi uHoto uyakhishwa sifuna ukwazi ukuthi umkhiphelana uHoto ngoba akana card akana injury umuntu esimthemba ukuthi uyakwazi ukuphusha ibhola from emuva uyi left back kodwa uyo muntu oassistayo mawungacheka amagoli amaningi njoba siloko suka wina ama game ama assist aphuma kuHoto kodwa ukhetha ukuthi uthathe yena umbeke ebhenjini uzofaka undaba ngoba usuka umthanda hayi ukuthi ufuna uzowinisa i-team ngoba njoba siza lana bhuti omdala sizo support i-team na wabafana basijabulise ukujabula kwethu ukuwina kwe-team asali ukuthi ebholeni uwin and lose iba khona kwesinye isikhathi kodwa ukwazi ukushintsha into ulungisa into engaphukanga ukuthi uzokhipha uHoto ngoba wena unama favorite wakho ukuthi uthanda undaba ufaka yena ukuthi ufuna adume naye ebholeni uduma umuntu kahle kahle uduma ngomsebenzi wakho mawuthola ichance mawakwazi ukuyisebenzisa uyangena ukhosi i-team naku undaba lo wamfakile uyokhosi i-team manje igoli ingene ngayo so lento ayenza kahle kahle ucoach ufuna thina sibe against nama player ngoba umuntu mayenza into ukuthi nangeke sithule ngoba igoli vele lingene ngayo undaba lo njoba akhipha uHoto so lapho ucoach akumazi kahle ukuthi uzobuilda or uzosiletha ama trophy ngoba mawucoach i-team njenge Pirates awubuild ngoba bakunika abantu aba right abavuthiwe wena into yakho nje kumele ufake lawo ma player babusane more than 11 players but still nje usasibuyisele emuva so siyakhala ngocoach lezi zinto azenzayo. Number 2 ku management angazi uba no signayo mina ama player kodwa ikhala nge striker management asina striker ku Pirates asabi ukuthi sibeke njoba injalo. Orlando Pirates ayina striker mawungacheka ku top 4 top 5 yama top goal scorer asikho kodwa siphezulu kwelokho kusho khona asina striker i-striker zethu sina 2 goals manje uma 21 games i-striker sina 2-3 goals kusho khona asina striker okunye futhi uApolice angazi ukuthi ucoach umwenzeni ngoba njalo makushinjwa yena manje uyo muntu operforma uApolice ukuthi usuka nebhola emuva aphasa ayenze konke kodwa at the end ukhishwa wena wazi umfana nawe ukuthi naphela umoya naye manje akithi kumele ushintshe ukuthi no namhlanje hayi awuthi ngifana ngamkhiphi ngikhiphe omunye ungabe into everyday ngoba nama team basabayakukrema ukuthi no mayito ma 65 to 70 uApolice uzokhishwa sekuyinto everyday ucoach angasijwayeza into wrong why angafundi futhi naye ukuthi no njengoba wonke igame seyinzima kade silidwa nga 1-0 uEddie Striker lo mbuthuma lo umthandayo ungasamkhiphi ke awu-Eddie noma uDiong umfukeni pha igame ukuthi iyamsinda ngoba mawudlala nabalafana osuwele inama experience player amanye ama game naye umfukeni anokubuya amsinde umfana makasindwa ngegame uyamphumuza uletha uDiong abe khona ufaka uMakhoba ufana noMbuthuma same time ngoba ufuna amagoli thina into esifuna yamazala stadium sifuna ama points sifuna amagoli nje kuphela wonke umuntu osayini contract ama player la siyawathanda wonke ayikho umuntu no wasimthanda lo siyamthanda wonke umuntu okhona kuphela siyamthanda kodwa ongadeliver akahlale phansi athi kuyojima ngoba mawungadeliver kusho ukuthi mhlambe udeliver ngale ejimini kodwa thina into ebaluleke kakhulu ebholeni ile yase groundini kakhulu ngoba into yangale ejimini ayinama points awuthathi league ngokuthi uperforma kakhulu ejimini so I'm not understanding ucoach ukuthi lento ayenza is it normal ukuthi no i-first 11 esuka iwine nesigame yashinjwa ushintsha abantu abawu3 umlungu uthi uperforma kahle kule game ePolokwane City ngizengamangala mase sibuya ku half time uyakhishwa and makakhiba loyo muntu wanika iPolokwane City ichance yashaya igoli ushintshelana into right wena ukuthothi kahle kahle uzojabulisa ama players ukuthi nawe ufanele ungene angitholi kahle into ayenza ucoach ngoba naku manje ileague ikhomba ukuthi seyahamba ke manje ngoba mawuzobanga ileague neSundowns i-team escorayo angithi sikhuluma ngebhola sikhuluma into esibona right asifevi Sundowns kodwa abafana beSundowns bayascora ngoba inazo i-strike nayo izolishaya 3 goals angithi Sundowns so thina asinawo abantu abakwazi ukuscora so please akusayini i-strike abantu abakwazi ukushaya ama goal awuthi uzothola 7 chances asina ne goal ama corner kick I think sishaya ama 15 corner kicks
no goal kusho ukuthi ngamanye amagama i-team ayina striker ngoba i-striker kumesha amagoli ngekhanda asina umuntu okwazi ukuheader asina umuntu okwazi ukungena ku-position besine i-striker efana na Walker Badino Mhango bebengajump 2 games uMhango anganagoli izi-striker ngizaziyo lezi asafuna ukubuyela emva kakhulu koBeni Makhaya asafuna ukubuyela lapha sikhuluma ngalawa abafike manje oKhabadino Mhango makathola i-chances egol kodwa bathola more than 10 chances akuna goal nakule game ye-Sundowns futhi basibuyisele emuva bathola ama-chance more than 20 chances i-Sundowns ithola only 2 chances isebenzise so coach awulungise ayazi ukuthi bayajima labantu basuke basekhembini babhizi ngama-WhatsApp ngoba abakhombisi ukuthi bayapractice. No, thanks Mr. Sithole. Bopha Njalo lento.